ngithena okokuqala isizathu sokuthi singayihlanganisi nomsamo isizathu sokukholwa. Isizathu sesibili esenza ukuthi singazihlanganisi nomsamo zinkinga ezibonakalayo, practical problems. Imaphi lama practical problems esinawo uma ngabe sizihlanganisa nomsamo ke sikubeke eceleni ukukholwa? Uthi lo muntu wasezulwini ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuxazulula inkinga zakhe ngomsamo, ngoba uma umuntu eya emsamo uhamba enenkinga eyodwa ebuye enenkinga eziyishumi. That's a practical problem. Umuntu ofuna ukuxazulula inkinga zakhe ngomsamo uhamba eyemsamo enenkinga eyodwa ebuye emsamo enenkinga eziyishumi. Ukhona umuntu owake waya kumuntu obonayo enenkinga eyodwa wangabuya enenkinga eziyishumi? Ngisho ngafika ngithi ngiphethwe isisu, mase ufika umuntu obonayo uthi kuhlungula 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 kuhlungula, awuzavuma, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha. Uyokubala wena kodwa ufikene nokuthi nje kuhlungisiso, kodwa mase efika yena uyokhomba lapha ekhombe lapha, uyothi ugcina ungazi ukuthi kuhlungu usulokhu uthi nje yebo yebo kunjalo, noma ungasenjalo ukuthi yebo. Ukhona umuntu owake waya kumuntu eyobika usizi lwakhe wangafike walu-eda. That's a practical problem. Uthi ke lo muntu wasezulwini ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuba exazulule inkinga zakhe emsamo, ngoba uya emsamo enenkinga eyodwa ebuye enenkinga eziyishumi. Zenziwa yini lezi inkinga kuba zibe yishumi? Zenziwa yini lezi inkinga ukuba zibe yishumi? Okokuqala, zisuke idalwa ukubheda kwalomuntu obonayo. Inkinga nje yokuqala nje ukuthi lo muntu obonayo kwesinye isikhathi ukhuluma umbhedo, kwesinye isikhathi noma engakhuluma umbhedo. Uma ngabe uya kumuntu obonayo uyofuna ukuxazulula inkinga yakho, uma uthi ngifuna ukuhlaba imbuzi ngigeze umfowenu, kuqhamuka omunye umfowenu ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka ubaba wakho ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka umama wakho wafa ungakazalwa ngokuzalwa ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka uyihlomkhulu ongazange wamazi ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka usibanibani ethi nami ngiyakufuna lokho. Beqhamuke bonke bethi bakufuna ngoba wena usushilo ukuthi uyakwazi ukuqeda. Kodwa wena ubuthi uzofuna ukuthi wenze lento ngoba ufuna ukuthi kube khona into oyitholayo. Ngenkathi uthi ufuna ukwenza lento ngoba kukhona into oyitholayo, laba abantu bazoqhamuka bonke bethi benze lento. Kodwa uma usubenzile lento ayikho futhi into abanayo esandleni abazokunika yona, ngoba bafa vele bengenalutho. Okokuqala bazofuna bonke ukuthi ubenzele lento, noma usubenzele abanayo into abazokunikeza yona ngoba vele bafa benganasibusiso benganalutho. Nangu nje umchizi uthi wayethethe sesontweni qhamuka indoda ithi hamba phela uyongifunela insango
mina uyazi ukuthi ngibhema ngawe ephume esontweni ehambe eyifuna insanga ebheme kodwa sebhemile umphumela walokho kufa ingane yayikwazi le ndoda ukuthi hamba uyongifunela insango ngibheme eyifuna insango ebheme kodwa emva kuba sebhemile kufa ingane kuphela imali kwenzeke yonke into ngoba uma esebhemile ayikho enye into ozomnika yona uma kufika isidakwa kuwe sithi sicela utshwala noma ususiphuzisile utshwala ayikho enye into ezokunika wakwanikezwa imali isidakwa ngokuthi sicela utshwala kuwe manje naka abantu bavele bebe so proud hayi kufika ubaba wathi angimenzele utshwala lo muntu othi menzele utshwala ukuthi wayekuvele ekuthanda utshwala esaphila kodwa njengoba wayekuthanda utshwala esaphila yini wayenayo ngoba phela uma ngabe wayethanda utshwala kufanele ukuthi ekunikeze utshwala ngoba yona into nayo umuntu othanda utshwala kufanele kuba ekunikeze utshwala umuntu othanda imali ufanele kunikeza imali umuntu othanda ukuthakatha uzokunikeza ukuthakatha umuntu othanda ubunyanga uyokunikeza ubunyanga umuntu othanda ukukholwa uyokunikeza ukuthi hamba uyokholwa kwaShembe ngoba wayekuthanda ukukholwa esaphila nawe mayesebuya kuwe uyothi hamba uyokholwa ngabe lo muntu lo wayebhema insango hamba uyokhiya insango ungibhemele abantu bayizwa leyo nto umuntu uma esefile uyayethi hamba umenzele into owayithanda ukuyenza saphila kodwa iquestion ukuthi lento lena wayethanda ukuyenza usaphila uma esekunikeza yona utholani ngayo nginikeza iexample kaMkhize naMkhize beshumayela ngesonto ezulu uthi uMkhize kwakwala ngisho sesesontweni eyibone le ndoda isibhema ngaphandle imkhiphe esontweni ethi akufuna insango ngoba ibhema ngaye niyabona lelo gama ibhema ngaye kusho ukuthi lensizwa lena uyabona nganoma bakhona labantu abake bafunda le Phakameni le ntombazana yathi mayisize ihambe emhlabeni yathi mina bengihleli nje phakathi kwamakhosazana angaze ngikholwe mina bengidayisa umzimba imali bengiyenza ngokudayisa umzimba inkosazana ithi ke le ntombazana mayisibuya isingena kwenye intombazana ithi angisakwazi ukuzenza lezi zinto ngizokwazi ukuzenza lezi zinto ngawe ngamanye amazwi kufanele ingene kwenye intombazana le ntombazana nayo idayisa imizimba ukuze leso moyeni ikwazi ukuqhubeka nalento ibiyenza isemhlabeni nanso ke into abantu abasemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile nanso ke inkinga yabantu basemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile ukuthi umuntu ofile uqhubeka nokwenza into obeyenza kodwa le nto obeyenza uyenza ngawe uma umuntu efethanda ukukholwa kodwa noma bengakakholwa uyayithi mayebuya bese efuna wena ukholwe ekholwe ngawe uma umuntu efethakatha uyabuya ezongena kuwe ethakathe ngawe uma umuntu efentshontsha uyabuya eze kuwe ezontshontsha ngawe uma umuntu ephuza utshwala uyabuya ezophuza ngawe ngakho ke wena uma uzi expose emimoyeni yabantu abafile uzobhekana naleyo nkinga ngoba phakathi kwalaba bantu othi ngabakini
owena osuyisondeza eduze kwabo awuyisondezi kubantu abangcwele uyisondeza nje kubantu kulabo abantu ukuthi bayisibongo sakini kodwa usukhohliwe ukuthi laba abantu beyisibongo sakini njena babe phila impiloni besemhlabeni uma usubaletha ekhaya lakho bazofike benzeni ngoba uthi wena ukanye nabo ngamanye amazwi into abayicelayo kuwe bazoyithola umuntu lo ofile uma ecela insango kuwe kufanele eyithole ibheme lensango ngoba nawo bebhema sibheme lesisinemfu ngoba nawo besibhema uphuze lokutshwala ngoba nawo bephuza thakatha ngoba nawo bethakatha phinga ngoba yonke into beyenza nawe uzokwenzisa yona and uNkulunkulu ngeke kuvikele ngoba hoyihlo omkhulu bakhulu kuwe uyabakhonza. That's a practical problem. Lapha angisakhulumi ngokukholwa ngikhuluma ngento nje epractical eyayenze ukuthi uma ngabe nithi nihlabela laba abantu nihlupheke kuqhamuke lokhana kuqhumekela kudalwa ilokho ukuthi uthatha imimoya nesesihogweni uzoyibiza uthi ayizohlala ekhaya lakho njoba ebesho umkhokheli ekseni noma ngabe lo muntu lo ubedlwengula ngoba wena uhambile wayomlanda wathi ungwakini uzofika la ehlale lakini edlwengule khona ngoba ulandwe nguwe wena othena mkhulu wena othena uzomenzela yonke into wena omhlabele inkomo wena omhlabele imbuzi wena omguqele ngakho ke wena omenze waba inkosi yakho ngakho ke uzokurula uma ekurula uzokwenza into yakhe ekugcineni yophela yonke into yakho ekugcineni uyohlupheka uzufune ukuthatha intambo uyinqume ngoba yobe wenze lokhu abanendaba umuntu mayidakiwe uma umuntu efuna utshwala nje kuphela ayikho enye into nayo ufuna utshwala kuphela. That's a practical problem. Niyayizwa into ngisho ngikhuluma into epractically bonke abantu abayazi ukuthi injengoba ngisho ngaphandle kwalokho uma ngabe ufuya imimoya ngoba uthi le mimoya ingeyakini uzoyithatha uzoyifuya emzini wakho uyolanda umuntu uthi azoyingenisa le moya emzini wakho ngoba le moya lena kusengena imimoya nje yonke imimoya akwazi ukuthi ingene ngisho le mimoya lena engama satanist nayo iyangena ihlangane nale moya ayivinjwe lutho ngoba ama satanist esaba umoya kaNkuluNkulu kuphela ngoba ama satanist kuphenduka yona le moya yakini ibe ngama satanist. Uma umuntu wakini wayithakathe ebulala umndeni wakini noma sefile uzoyibulala lo muntu uyisatanist engwakwaMpanza uzoba yisatanist emzini wami nguMpanza engwakwaMpanza ngoba vele saphila wayibulala abantu bakwaMpanza engwakwaMpanza noma sefile uzongibulala umanje na ngibavumela uyena ogijima qala eye phambili ezothatha indawo laba behlehlele emuva engibulale engiqede engidifinish kwakhuluma ingilosi yathi ingilosi ngake ngabona kwenzeka isimanga saxoxela ingilosi lendaba ithi ingilosi umuntu wabulala umuzi waqeda umndeni othi nya kwasala inkosikazi nezingane ngazi noma imbilini uma sisele lenkosikazi le ndoda yafa naye emva kwesikhathi uma isifile yaqala lenkosikazi manjena yaqala ukuphila ngoba le ndoda ibiqeda imndeni isifile uthi ke lo muntu wasezulwini
yaqala lenkosikazi ukuphefumula ngenkathi le ndoda eqeda umndeni sifile. Yayisiqala lenkosikazi ukuhlala kahle. Uma isihleli kahle yayiseke manje na ke isiyofuna umuntu oyolanda umndeni. Ithi ke ingilosi na ngempela lenkosikazi yahlaba enkulu inkomo. Yahamba yaya emathuneni omndeni iyolanda umndeni. Ngenkathi iyolanda umndeni yayiyolanda lo mthakathi lo owaqeda lo mndeni naye seyifile. Uthi ke unkosazana wathi mayifika uthi wathi wajabula wafa wathi wangilanda wangibuyisa. Wawenza lo msebenzi namhlanje na ngakusasa lo nkosikazi wafa. Lena sasixoxela uhlaleleni. Uthi yayisikhululekile lenkosikazi sefile lo muntu eseqedile umndeni. Kodwa uthe sefile lenkosikazi yayisiyolanda manje ithi iyongenisa umndeni. Ngenkathi iyongenisa umndeni yahamba yayomlanda lo mthakathi lapho khona kulo umndeni ngoba phela naye amathuna akhe lithuna lakhe liphakathi emndenini. Uthi wathi mayifika uthi waqala ngaye wahlaba namhlanje na ngakusasa wafa ebulawa ile ndoda le yambulala isiyafa. Bangizwa nabantu ngithena isizathu sokuthi singayihlanganisi nomsamo esokuqala ngesokholwa kodwa esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo. Esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo ngoba lesi engikhuluma ngaso isona esiqeda abantu noma ngabe bangamaNazaretha noma abayiwo. Baphela ngisho ngathi namhlanje nabaphakamisa izandla akakho umuntu othi mina idlozi lami lingenzela izinto ezinhle angisho. Bonke abantu abangenisa amadlozi bayahlupheka kakhulu. Abanye bayaklinywa, abanye banjani, abanye abasebenzi, baningi. Nalomfana nje bengihlala naye ethi usefuna ukuyibulala ethi ngisho ngahola 4000 rand kuthi kusangakusasa ubuphelile. Yiyo lamadlozi afakiwe okuthiwa ngoyihlo omkhulu. Usukela bonke abathakathi bakini, usukela zonke iziphingi zakini, usukela zonke idakwa zakini uzoyifaka endlini. Ziyenela. Ziyenela. Nimzwile utheni umkhizi. Uthena zangela ku Fort Bantam u1400. Zagcwala ziwu50. Zangena ku Fort Bantam ziwu over 50, zingena lemthwalo ku Fort Bantam u400. Nawe ke mawuzakhele iqhugwane uthi yolanda wonke yongena yonke. Kodwa uzobona ukuthi kuzokwenzekani. Angithi iyazwakala into engikhulumayo. Iyazwakala. Ngiyanikhohlisa. No. Ngikhuluma ngento noma beningayazi kodwa mangiyichaza niyezwa ukuthi lento injalo ngoba